Oh, iya, Jawi dalam tona. Yazi kule video kunemessage ebalulekile kodwa kukhosta ukuthi uphinde uyibuke kwesibili and uyibuke ngengqondo ehlaniphile kuzobona ukuthi ithini. If ofisha ababili abancane bekwazile ukungena enethini yabadobi, ufuna uyibuza umbuzo ukuthi bangakanani ofisha abakhulu abangaphansi, ngoba konke okuncane ukubonakala emehlweni ethu kusuke kuqhamuka kokukhulu esingakuboni. So okungenzeka ukuthi labantu ababadobi bangaba nenhliziyo ezincane, bahluthuke, bayeke bengashoni phansi ngamanethi, kodwa futhi bengaba ne-option uku-understand ukuthi if kuvele okuncane okuzelwe shuthi kukhulu okukhona okungaphansi, kodwa this time indlela esifake ngamanethi kuzomela ishintshe. Kuzomele manje siwafake siwajulise, ngoba mhlambe futhi okungenzeka ukuthi lokho okuncane sikuthole ngoba ku-week kuyashesha ukukhuphuka kuye phezulu. Kodwa mase sithatha amanethi ethu siwayenze abe nesisindo ashone phansi ekujuleni, kukhulu esingabuya nakho. Impilo kanjalo-ke bafethu, impilo sometimes idinga umuntu owumdobi ozo-understand into eyodwa ukuthi lokho okuncane ngikutholile okubili akunginika information ukuthi shuthi kukhulu okukhona okungaphansi. Sometimes abantu bayagive-uphiswa izinto abayibonile khathi beqala ukuzama, not knowing ukuthi masethiwa bayaphokophelela ekwenzeni lokhu kade bekwenza, kuthiwa bayaqinisa amabhawodi noma baqinisa isisindo salokhu kade bekwenza, kuningi noma kukhulu abangakuzuza. Into engiyithandayo ngokudoba-ke akusho kuthiwa mekuthiwa phose ekujuleni uyashintsha indlela odoba ngayo. Indlela odoba ngayo iba yodwa, futhi indlela odoba ngayo udoba emanzini. Akusho ukuthi mase thola ofisha ababili abancane kumele ukushintsha indlela odoba ngayo, uhambe uthatha amanye amanethi ahlukile angawona ukudoba, or uhambe uyome obishini ungamla khona amanzi. I-position ayishintshi, indlela odoba ngayo ayishintshi, kodwa into eshintshayo indlela owenza ngayo. Your position nempilo ayishintshi. Izinto eziyisisekelo empilweni yakho ozaziyo, izinto ofundiswe zona, izinto okholelwa kuzona ayishintshi, kodwa into eshintshayo ukukholwa kwakho, ngoba thina asikholwa ngesikubonayo kodwa sikholwa ngesikwaziyo. So into ebalulekile kule video ileyo ukuthi you don't change your position, you don't change skill onaso, but one thing that you change indlela ocabanga ngayo nangendlela ye-energy oyifakayo. Akushiwo ukuthi shintsha indlela odoba ngayo, kodwa kuthiwa faka i-energy ngendlela odoba ngayo, for you ukuzuza lokho kuyinala, for you ukuzuza isivuno esiphelele, for you ukuvuna isivuno esinamandla, for you ukuthi uvune isivuno esingangenhliziyo yakho. So akukona konke sikubona okuncane ngamehlethu okuyimphumela ephelele, kodwa kona konke okuncane sikubona ngamehlethu kuyimphumela ukuthi kukhulu esingakuthola manje wasiyimisela empilweni. Ngikhuluma nawe since kunyaka omusha uqalile wajojela amanethi akho, kodwa ukuthi kubuyane emanethini akukugqugquzela ukuthi Jehova noma ngathiwa kuncane kangakanani engikutholile, noma ngincane kangakanani engikuphasile, noma ngathiwa ngithola u-A owodwa noma u-B owodwa, noma ngathiwa emsebenzini ngiqashiwe nganganyuswa esikhundleni, lokho kuncane kusuke kuncane ngoba nakho kuzalwa okukhulu. Kodwa uNkulunkulu usefuna ukuhlola inhliziyo yokuthi iyakulangazelela yini lokho okukhulu, nokuthi enye into ekufuna ukuthi uyi-understand, uNkulunkulu akakuniki into engaphezu kwamandla akho. Sometimes we pray for izinto ezinkulu kuNkulunkulu othi ufound out ukuthi asinaso ispace salezo zinto ezinkulu. Sometimes we pray ukuthi uNkulunkulu enze izimangalise empilweni zethu, kanti ngenhliziyo zethu nengqondo zethu azikho prepared ukuthi zikwazi ukureceive lezo zinto uNkulunkulu azoyiletha. So sometimes ukuthi izinto zakho awuyitholi, kodwa uNkulunkulu usuke efuna ukwakha nokuvula ispace empilweni yakho, uxole, udlulise, uthethelele, ube nothando
for you to receive lezi zinto uNkulunkulu azoyiletha kukhosta wena ukuthi uclean your space. Mekuthiwa clean your space, you clean your mind, you clean your heart, you clean uhlobo lespace ohlala kusona nabantu ophila nabo, kuze wazi uma ureceive lezi zinto zikaNkulunkulu uqonde ukuthi awuyireceiveanga ngamandla akho, awuyireceiveanga ngezinto ezithile ezibambekayo, kodwa uyireceive ngoNkulunkulu esezulwini. Sometimes thina hlushwa izinto usathana ayilethile, sometimes sihlushwa izinto esiyicelile uNkulunkulu kanti sizoyicela singanazo ispace sazo. Ayikho into ekuhlupha empilweni nehlukumezayo njengokuhlushwa into ocelwa wena, uhlukunyezwe imoto ocelwa wena kanti imoto uyicelile uNkulunkulu wakunika kanti wena iparking awunayo. Uyazi ukuthi iyakwazi ukuthi kwenzele istress into oyicela uNkulunkulu yafika ngenxa ukuthi ifike ngesikhathi esirong empilweni yakho, iphenduka ibe isitha sakho leyo nto ibicelwa wena ngomlomo. So kulonyaka prepare yourself, cela izinto uNkulunkulu ozoba nespace sokuyisazo, cela izinto ozokwazi ukuyibamba ezingeze kusinde. And enye into futhi, before ucela uNkulunkulu, fix yourself, iba neqiniso nobuwena, zithande, zinakekele, sondelana noNkulunkulu, cela uNkulunkulu ekusize, ngoba half of izinto ezihluphayo emhlabeni ahlutshwe izinto esilethelwe zona, sihlutshwe into esiyicelile thina. Futhi uNkulunkulu wenza ukuthembeka wayiletha kanti uyiletha kuthina singakabi ready for zona. How many times uhlutshwa into ecelwa wena, uhlutshwa abantwana abazalwa wena, uhlutshwa imoto, uhlutshwa umshado ovumile wena, uhlutshwa umuzi, uhlutshwa umsebenzi, uhlutshwa abasebenzi osebenza nabo. uNkulunkulu wenzile umusa kodwa wawenza wena ungakabi position. So into ebalekile ukuyiposition, go back to umfula ekudotshwa kona, kodwa this time wafaka amanetha akhe ejuleni. Kuna konke okuncane okubonwa ngamehla abayimantwini kukhulu uNkulunkulu asibekele kona. Kodwa nje uthi uNkulunkulu kukodwa engikufisa kunina ukuthi ningikhonze ningazi ukuthi nguNkulunkulu. Ngiyakunipha amehlo okubona beyond. Ngiyakunipha amehlo ukuthi nibone ngendlela abanye abantu abangaboni ngayo. Abantu bebebona okuncane ninakho, nina nibona okukhulu okuzayo. So I'm praying ukuthi nje kulonyaka bafethu asiphokophelele, noma ngathiwa kuthiwa izazi uJesu ezelwe kuthiwa zazibona inkanyezi encane, kodwa ngenxa ukuthi zaziyazi into ezitshenwe yona kuthiwa zazikholelwe ekukhanyeni kwenkanyezi encane, ngoba leya nkanyezi encane yayikhanya yayikhombisa ukuthi uJesu kuleyo ndawo. This year we are following lokhu uNkulunkulu akubekile engqondweni zethu. Asikhathali ukuthi abantu bathini, asikhathali ukuthi abantu babonini, asikhathali abantu basazelani, asikhathali ukuthi abantu bathini ngathi, abantu bahlangana abathini ngathi. Into esifunayo ilokho okushiwo uNkulunkulu ngempilo zethu, elithi izwi laNkulunkulu umdalile umuntu unemicabango emihle ngaye yokuba aphumelele. Sibamba ukusho kwizwi this year, sizogijima sifike la siyakhona, futhi ukufika kwethu lapha siyakhona ngesibe nempakamo, ngeke sishaye isifuba, kodwa iyodwa into eyokwazeka ukuthi uNkulunkulu esimdumisayo unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu owenzayo izimangaliso. So ngokusho kanjalo kwami, ngiyanithanda. Danko.